sengilele ebusuku le moto ngivele ngizwe iduma phandle ipaka nje la eduze kwewindi lasendlini la ngilala khona ngizwe iduma uyabo mengizwe iduma mengiphuma ngiyaphandle ngithi ngiyasondela eduzane ngifuna ukuzwa kahle bese ngithola ukuthi imoto ayisaduma uyabo so lento ngiqale ngokungayinaki nje ukuthi into eyinkinga uyabo ngiyitshena ukuthi hayi mhlasimpe mina obecabanga uyabo Kulukudu phakathi inside igama uGugumsole kaMthombeni bathi uLwandle ngabona uMntololo sonkondlo babona bakwazi ukubongela ngikwamukela kuyona ke iNethoza TV kwi story sami lapho suke sibhalelwa khona ke njengenjwayelo abantu ke abaneyinkinga noma umuntu osuke ufuna ukubhodla ngenkinga asuke enayo namhlanje sibhalelwe yena lapha yena ke uSanele Ntuli ke bhuti wami ngikwamukela unjani ngiyaphila dadewethu unjani ngiyaphila ubhuti ukuthi ubani wakabani futhi ke yini enze ukuthi asibhalele khona la kwahlala uNethoza no njengoba usushilo dadewethu igama uSanele ngwakantu endaweni yaseshow ngibhalele la kwaNethoza TV ngesimo sokuthi nginenkinga enkulu engibhekene nayo ngumuntu ebekade etohoza ngisebenza ecompany bengisebenza kuyona kwase 2 months back kufika isikhathi sokuthi kumele ivalwe ngezimo ezithize kwakhona leyo madlana ke ngiphuma noma bengayona imali etheni ngesimo sokuthi umsebenzi ayikho ke ngibese ngithatha isinqumo sokuthi angithola kuyimotwana lokwama Corolla kuze ngikhona ukuthi ngiphante ngayo ngisebenze la njengo Uber yabo so ngenhlahla leyo ngoba kwangayona imali engangakhona ukuthi ngiyokhipha ngayo imoto esitolo ngathola kukhona enye indawo yenzi auction yeimoto lezi esukade repossesswa amabhenki yabo ngase ngiyakhona ke ngenhlahla ngathi mengibhida ngafike ngakhona ukuthi ngiyithola imoto engizosebenza ngayo so ngitheme ngiyithenga ke le moto ngathi mengiyithatha ke le moto kwi auction ngaqala ngasebenza ngayo akubanga isikhathi esingakanani ngiyiregistile nje ukuthi ngisebenze ngayo ngase ngiqala ngiba neyinkinga engicabanga ukuthi izona lezi esezithatha ngithatha isinqumo sokuthi ngizama ukuthi ngichumane nani mhlawumbe ngiyangibona nibasiza nabanye mhlasimpe nami ningakhona ukuthi ningisize inkinga yami inkulu kakhulu ngoba ibonwa yimina ngedwa futhi iziwa yimina ngedwa okwenza kube nzima ukuthi mhlasimpe nabantu abasondelene nami beyithathele phezulu ngendlela mina ngiyithathela phezulu ngakhona so lento imoto ngithe inenyanga ngiyithengile sekunenyanga ngiyithengile manje kodwa ngithe mekungapheli neviki ifikile nginenkinga ukuthi ke uma ngabe ngilele ebusuku njalo ebusuku ngicabanga ukuthi after 10 ebusuku lento futhi ngathi yenzeka ngesikhathi esifanayo mengiyibheka uma sengilele ebusuku le moto ngivele ngizwe iduma phandle ipaka nje la eduze kwewindi lasendlini la ngilala khona ngizwe iduma uyabo mengizwe iduma mengiphuma ngiyaphandle ngithi ngiyasondela eduzane ngifuna ukuzwa kahle bese ngithola ukuthi imoto ayisaduma uyabo so lento ngiqale ngokungayinaki nje ukuthi into eyinkinga uyabo ngiyitshena ukuthi hayi mhlasimpe mina obecabanga uyabo ne-excitement ukuthi mhlambe ngithenga imoto so sengizwe izinto yes uyabona ngoba intsha imoto nje oqala qala ukuthenga imoto yabo so ilento ide yenzeka mithi isiyenzeka mhlasimpe ngicabanga bese okwesine yenzeka ngase ngiyaqala ngayikhuluma nabantu engihlala nabo ukuthi hayibo kunento kanjena niyayizwa yini nina mangabe yenzeke ebusuku yabo mhlambe ngilindele ukuthi khona ozothi nomunye uyayizwa iqala lapho ke indaba ukuthi bona bathi abayizwa lento kodwa mina ngizwa njalo ebusuku mangabe ngithi ngiyalala uyabona mengisondele eduzane kwayimoto angithola ukuthi akwenzeki lutho yabo so uanti ke ebengade ngikhulume naye ungixhumanise nabanye abathandazi wathi mhlasimpe ngesimo sokuthi mina ngisola ukuthi mhlasimpe angazi noma khona izilwane nazo uyacabanga ke imoto ekakhulukazi njoba ngithole kwi auction nje akukho lula nanokuthi ngixhumane nomuntu ebekade eyisebenzisa ukuthola ukuthi mhlasimpe inkinga ikuphi yabo so wangixhumanisa nabanye abathandazi ke banginikeza iwasho nayo yonke lento abathi ngizama ukuthi njalo mase ngabe sengiyoyipaka imoto ngifike ngichele ngayo yabo ngiyenzeke le nto le kodwa manje ngoba ngitshena ukuthi kuphela inyanga manje kuphela inyanga luthi nokhuzana ukuphela lenkinga le so angazi noma inkinga kunomuntu mhlawumbe wafela phakathi kule moto noma mhlasimpe umnikazi wayo bekade umuntu ogangayo kulabantu abasebenza ngenakhuzana ngabantu abafishana izipoki na yonke le nto leyo so inkinga ngoba okubhlungu kakhulu ukuthi lento le yimina ngedwa umuntu oyizwayo yabo so isifiso sami esikhulu ukuthi kube khona mhlasimpe lezi inyanga ezikhona ukuthi zisiza abantu
ngokweqiniso zikhona ukuthi zingilekelele ngoba ayikho enye indlela engiphanda ngayo iyona nami sengigcina sengisaba ngoba mhlasimpe okulandelayo le moto izovela ingivelelise inkinga mhlasimpe noma ingozi ngisemgwaqeni ngoba le nto ivele isuke yenzeke nje ngendlela nami engayi-understand yabo. So ngiyafisa ukuthi mhlasimpe mangabe kukhona noma inyanga noma ubani ongakhona ukuthi engilekelele kule nkinga ukuthi khona izilwane engixoshelele ezilwane ngoba ngempela ngazi ukuthi lento yenziwa yini. Uma ngebhuti wami lapha umukhuluma indaba yokuduma ngoba ngiyakuzwa lokho ngiyasizwa sonke istory sakho usichaza. Umukhuluma indaba yokuthi iyaduma ephasi nobusuku. Meke usemini ayiduma inhlobo. No, uma ngabe kusemini imoto isebenza kahle. Indaba yeni iqala mangabe sekuthiwa sengiyolala. Yabo. So kuyenzeka ke sometimes ukuthola ukuthi ngesimo salomsebenzi wasemgwaqeni ukuthi ngiyolala ngekhathi za late nje kakhulu yabo. Mengifika ngiyipaka kukahle imoto ngishi nginakhuzana ngiyicime ngingena endlini. So ebese kodwa uthola ukuthi mase ngithi ngiyala akuthatha isikhathi esingakanani ngoba omunye umfowethu nje uze wangi-advise ukuthi okungenani angithi mengiyolala mase ngikhipha ama battery yabo ngoba imoto ayikhona vele ukuthi idume mangabe ikhishwe ibattery. Ilapho ke ngiqale kubona khona ukuthi ngempela inkulu indaba la ngoba ngithe mase ngikhiphile ibattery ngalelo la ngayitshela ukuthi hayi lento mhlambe ngeke ngiyibone uyabo nangempela ngayikhipha ibattery uthe kodwa mase ngithi ngiyalala nayo imoto isiduma futhi izoduma manje ayisana battery iduma ingena battery. So iyona lento engenza ukuthi ngempela ngikhathazeke kakhulu ngoba angazi mase kwamina sengiyasaba kahle kwakusebenza ngayo le moto ngoba mhlasimbe egcineni ngizovelelwa izingozi engingazazi ngenxa lesimo sokusola ukuthi ngathi khona into eyenzeka ngale moto. Imake masuyizwa ke wena ke niyaphuma mhlambe nonke ekhaya niyoyibheka usayibona imoto iduma noma kwenzakalani? No, ekuqaleni ngitheme iqala yenzeka lento le bebenokuyitshela ukuthi hayi mina ngiyayisanganela nje yabo. So kwase kwenzeka ukuthi ngithi ngiyacela bafethu ukuthi uma ngabe siyenzeka lento le siphumeni ngizonitshena mase yenzeka siphumeni sonke nangempela ke mengithi ngiyabatshena ngelinye ilanga nangempela methi bafika ngaphandle bona abezwa lutho siyilalele sisendlini ngoba nami ngibatshena ukuthi mangisondele eduze ngiphuma ngaphandle ayidumi vele yabo. So mase ngithi mengiyizwa iduma mina ngisendlini bese ngiyabavusa ngibatshena ngicela ningizwiseni lento le uyabona lento ukuthi kuthatha sengazi ngoba kuze kwasolala ukuthi mhlasimpe mina ohanjelwa ingqondo yabo. Kodwa ngiyabona mina ukuthi inkinga yikho nami inkinga inale moto le uyabo ngoba angazi ukuthi yini le ekule moto yabo. Sisho njalo ke lana sinethezeka TV sithi noma ngathiwa imuphi umuntu olalele ongaba nosizo noma ke owake watholana nesimo esikanjena akwazi ukumsiza ubhuti ngoba lento yakhe iba ithanda ukuthi ibe inkinga asazi ngempela ukuthi kwenzakalani ukuthi ngabasane uthi noma usukhiphile imoto ama battery bus iqhubeke idume wena emini ayidume bus masuthi uyolala isiyaduma okusho kona ukuthi khona izinto eziphansi ngoba kuyenzeka lapha yana abantu sikholelwa ezintweni eziningi ezihlukene omunye asimethe ngeimoto ahamba yoyiqinisa asuzama ukuyiqinisa ngoba manje kunabanye abantu futhi abaphanda nabo baphanda ngeindlela engekho right ngeindlela ezihlukile umuntu aphande ngokuthatha antshontshe izimoto zabanye abantu. So nomunye usuke evikela lapho ke imoto yakhe ukuthi ibe nesithunzi noma ithi lahleke isheshe ukwazi ukutholakala izibuyele yona ekhaya. Manje kungenzeka ukuthi nomnikazi wale moto naye ubenze njani njengoba namhlanje ubhuti esenenkinga futhi siyacela ukuthi lapha yena kona ke ama comment section mekhona ke onosizo ngaba nje nosizo angasabi kanjani ukuthi a comment naye ngosizo lakhe noma ke advise ukuthi ubhuti kumele yini ekumele ayenze. Mina bhuti wami into engifuna ukuyazi imoto uthe inesikhathi singanani sisengile inenyanga njengamanje ngithi isinenyanga. Mina ke into engifuna ukuyazi yini ungayidayisi? Kuyinkinga dadewethu ukuthi into ngoba bengeke ngakuveza ukuthi okokuqala nje imoto engiyithenge ngamasenti okugcina engiwathole kulomsebenzi akade ngikuwona. So njengamanje ithemba lami lokugcina futhi ayikho enye imoto engingayithola ngemali engiyithole ngayo ngoba kwi-auction kusokuyinhlahla yakho mangabe niyobhida kwi-auction niyobhida imoto. So njengamanje ayikho enye into engikhona ukuthi ngiphilise ngakho kunezingane ezingibhekile nasekhaya ababhekile ukuthi ngibalekelele ngakho. So that is why ngifisa ukuthi yona ke lese nginayo kube yiyona engiyisebenzisayo ikhona ukuthi le nkinga le idlule ngoba ayikho enye option enginayo ne-choice anginayo njengamanje. Alright, sikazwakala ke thina ke sinethezeka TV nami nguGugumisele kaMthombeni yini ke oyilindele ukuthi sina siyenze ke mhlawumbe ezokwazi ukuthi ukusize kule nkinga obhekene nayo? Mhlasimpe isifiso sami nje njengoba usushilo dadewethu ukuthi mangabe kukhona umuntu njengamanje obukele lo mbukise emakhaya mhlasimpe onolwazi lo muntu ongakhona ukuthi elekelele mhlasimpe oyinyanga mhlasimpe exhumane nani nikhona ukuthi ningithinte ngikwazi ukuthi ngisizakale kule nkinga ngoba njengamanje ngikhathazekile kakhulu akusengisaba nokuphuma ngoba ngitshena sengisaba nokuphuma ngiyosebenza ngale moto ngesimo sokuthi angazi ukuthi yini elandelayo emva kwala uyabona okungithusayo ukuthi
kuke kwenzeka ngathola ispecial kuze ikhadi zasentathakusa ngabo 3 ngathi ngaleso langa ke ngathi kwakade yenzekile lento mase ngiyabuyela ngoyela ngoba sengize ngayinormalize ukuthi yenzeka kodwa kungenze lutho so mengithi ngiyaphuma ngithi ngizama ukuyidumisa imoto ayinalutho ayangafuna ukuduma ku3 entathakusa so yonke leyo nto leyo iyenza ukuthi ngithuke uyabona angijwayele ukuyisebenzisa ngalezo khathi kodwa angazi noma mhlasimpe lezi zinto lezi ayifuni ukuthi isebenze ngalezo angazi ukuthi kusuke kuyini inkinga uyabo so izo zonke izinto engifisa ukuthi ngempela khona ukuthi ngisizakale kuzona uma ngabe ngempela ikhona indlela ukuthi kube khona umuntu ongisizayo kuyona. Into engifuna ukuyazi umuthi iyaduma iduma as umuntu osuke istarter noma umuntu osuke ereva kusuke kwenzakalani? No imoto nje ngazi ukuthi khona umuntu oyistartile then ilibele nje idumile kahle ithatha nje futhi ngoba njengamanje ngitshela ukuthi sengize ngayinormalize lento le sengize ngiphinde ngizumeke ngilale iyenzeke uyabona angani ukuthi icima nini kodwa kusekuseni mase ngisondele eduze kwayo suke seyi right uyabona iduma nje samuntu ngazi umuntu ufika wafaka isikhiya wayidumisa ngoba ngitshela ukuthi la ngimisa khona ngimisa la eduzane kwendlu uyabona ngesimo sokuthi ngifuna ukuthi ngoba indawo engihlala kuyona ayibuye ngabe nakho kuphepha ngifuna ukuzwa mangabe content kuyona so ipaka nje la eduzane newindi lasendlini yami ingakho ngithi ngempela ngiyacela nje ngempela ukuthi uma ngabe kukhona inyanga engakhona ukuthi ngisize kulento le ingisize ngoba ayikho enye option enginayo ayikho enye plan enginayo njengamanje umsebenzi uphelile bengusebenza imali yokugcina engiyitholile iyona le ngifuna ukuthi nami ngikhona ukuthi ngisupport ekhaya ngikhona ukuthi ngiphile nami kanye nabantwana ekhaya. Kuyazwakala njengoba nayena uyizaleke lapho ke mbukele ekhaya ngempela ubhuti uyalidinga usizo ibuhlungu lento lokuthi angathi endethatha imali yakhe yokugcina ethi ufuna ukuzama naye ebusiness kube khona into yokuthi akwazi ukubeka ke isinkwa etafuleni izinsuku zonke but kwenzeke kanje ngoba yabona ukuthi akuyena umuntu osuke eganga mhlawumbe uzama ukumthusa ngoba ukube mhlawumbe senza kusolodwa bengizosho ukuthi hayi umuntu oyezama mhlawumbe ukumthusa mase manje noma esekhiphe ibattery ngathi manje ngempela imoto engena battery okusho kona ukuthi inkinga ikhona ngempela mase kukhona ngempela obukayo onosizo siyacela ngempela ukuthi amsize ubhuti akwazi ukumnikeza usizo naye agcine esekwazi ukuthi aqhubeke asebenze ngoba lento iyamphazamisa engqondweni imphazamisa futhi nakhona ke ekusebenzeni kwakhe ngoba nomndeni uzozitshela ukuthi kwayena ulahlekelwe umqondo ngoba angase kwayena akasekho nje right nezinto ayikhulumayo abayiboni but uyibona yedwa ezinye futhi uzizwa yedwa mina ke igama kuGumseleki ukaMthombeni ulwandle ngawela umuntu olwela osokodla babona bakwazi ukubongela ngisinje danko.